Sanibonani, igama lami nguThabiso wakacela uqumba amaqumba la laqumvise lesele. Ubukeleke uhlanga media lapha ku YouTube. Sicela uqinisekise ngaso sonke isikhathi. Mawukuthi awukazi uzuqala uncafaze usubscribe namhlanje ngiyacela ukuthi uncafaze usubscribe. Ngaphambi kokuthi uqhubeke nje ubukele kakhulu ngicela uncafaze ulike ngiyacela. Ncafaza lapha ku like. Akho lokhuzane yakhe ezothathwa, akho mali ezothathwa, akho lutho yakhe ezothathwa. Ngingafaza nje ukuthi siqhubeke nathi sikwazi ukuthi sikhule siwuhlanga media sikwazi ukuthi sihleze sikulethela ngaso sonke isikhathi obumnandi bama episode. Igama lesho ke ihwayi mina ebantwini bebonke ingane ukhethile ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina namhlanje siyoxazulula futhi olunyuda. Lobuhlungu ke kodwa ngoba umzali kuningi asuke kulindele enganeni yakhe mengabe ikhulisa. Lindele ukuthi ngelinye ilanga lengane iyona eyokhulisa lesi sibongo, ngelinye ilanga lengane iyona eyokwazi ukuthi imsize la ahluleka khona njengomuntu oyobe semdala ngaleso sikhathi. Kuningi asuke kubhekile kodwa uma kuukuthi ke umntwana uyahluleka ukuthi anikeze umzali lo mntwana ufana lo mama usuke efana nomuntu ongazalanga obola amathumbu ngoba konke asuke kufisa usuke eyitshela ukuthi lo mntwana uyokwazi ukwenza mayehlulekile impela yobe impela ekhombisile obukhulu kuba isahluleki kulo mzali. But ke uNkulunkulu yena ohlela impilo yomuntu egcineni kosuku. Ma ukuthi uyahluleka, ma ukuthi awuhluleki uNkulunkulu ukunikeza amandla. So ke asijaji umuntu, ake sihambe siyobona ukuthi siyayixazulula nale indaba noma iyasihlula kodwa ke sinethemba emuhle uNkulunkulu. Asiphinde sikubingelele umbukeli lapha ekhaya namhlanje futhi siwuhlanga media sila ohlelweni silibiza ngokuthi ke ihwayi mina ebantwini bebonke ungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina. Siyakubingelela sokwamukela mama ohlelweni. Yebo njani? Siyaphila. Siyabonga kakhulu mama ukuhlonipha abantu. Sifika nje sikuthathela phezulu wakwazi kodwa ukuthi uze nganene uhambe nathi size sizofika la namhlanje nakhona ungazi ukuthi size kanjani. Mhlambe ake ngiqale ngibuze igama nesibongo kuma ukuthi ubani wakabani. Nguzandile ngwakaNdlovu. Oh, uMaNdlovu. Yebo. Oh, okay. Ingane unazo ma? uNkulunkulu wangibusisa ngendodana eyodwa. Oh. Bunjani ubudlelwane bakho nayo? Buhle kakhulu, buhle. Ngalendlela ukuthi umntanami uyikho konke kimi. Ngiphila ngaye ngiphilela yena. Awu kahle mayindaba. Phela mangikhumbula kahle nje abantu abanganganawe kanje banezingane phela nje ukuzala into egqoza manje. Indaba waba naye yedwa. Engakusho nje bengikhula ngilo muntu wesifazane obengagijimi. Ngathola ubaba wakhe ngebhadi ngithe nje mase ngila ku 6 months ngikhulelwe. Wase ngozini emoto. Wasishiya kwabuhlungu. Ngase ngiba nalokho ukuthi mangase ngithola omunye umuntu manje. Uzophinda ngitholisa omunye umntwana. Uma ngitholisa omunye umntwana lezi ingane shuthi izohlala ngokungazwani. Seyibanga ukuthi le inobamba, le ayinababa. Ngathi ukuze umntana ekhule nje happy, ejabulile. Angihlale nje ngivale nje ngentombazana. Ngamkhulisa ke nje ukusuka lapho. Kwaze kwaba umntana uyafunda wayiphatha kahle. Wathandana nemidlalo beyidlalela nebhola umntana nje kuyingane ehlukile emphakathini. Kwaze kwaba uyafunda emavasithi waqeda. Wayitholela umsebenzi omuhle cha ungiphethe kahle yena abantu. Uphethe kahle. Hayi ungiphethe. Awu cha ngikushayela izandla futhi nendlela nje yokucabanga. Uyabona ukucabanga ukuthi uma ngase ngiphinde ngithola omunye umuntu kungenzekalani ucabangela ikusasa lengane uyabona. Awubanga nalo novalo lokuthi ngoba ayisakhethi lento yokufa ke manje sekufa nombani. Awubanga nawo lento yokuthi mhlawumbe mangase ingane yami ukuphela kwayo mase ihambe kungasala kwenzakaleni ngoba phela ukuzala kaningi usukubalekela zonke lezo zinto lezo. Yazi kuyenzeka ukuthi ube nabantwana aba 16. Uthothi ngentando kaNkulunkulu bazohamba bonke. Kodwa mina ngibe noyedwa. Ngentando kaNkulunkulu ngize ngithole nabazukulu. Konke sikunikeza kuJehova uyena osinikayo. Nabazukulu sebekhona. Abakabakhona. Yikona impela lokho engihleleke ngixoxa naye umntanami. Ngithi ungisize ekhehla lami. Sengifuna ukuphithizela la ekhaya. Sengifuna umakoti la ekhaya. Umndeni wako ugatsheni obuya benyatho ukhule nje ube mningi ngawe. Manje awukahle
ngoba ngicabanga ukuthi umuntu otohozayo engasekho novalo olukhulu kakhulu ekuthenini mhlawumbe mangathi ufika nomuntu ukhona umuntu anaye kodwa nje osokumbona ukuthi hayi cha nangu umakoti wakwami wafika nesibawubhede ipentshisi awungayithanda intombazane imi kahle ngathi awuyakhetha iyakhetha ikhehla madoda hey wakhetha into emangazo omakhelwane ngisho ekhaya kithi-ke ngathi mangibavezela bakhombisa umona bakhombisa umona njengoba babonda hayi impilo phela la etholini naye umuntu osebenza kahle umuntu osebenza kahle umakoti kodwa mangizwe umakoti ngizwa ngayo indodana ongathi ukayena koMelika hayi nami ngajabula ukuthi awungelinye ilanga nami kusho ungazithola ngayithola sengiphesheya ngizwe ngathi ubudlelwane bakho nendodana buhle kakhulu uma ukhuluma nje ngaye uyabona nasebusweni uyacacamba ukukhombisa ukuthi uwumntwana oziphethe kahle okujabulisayo kakhulu ezintweni eziningi futhi akazenza ujabulile ngazo kuyangijabulisa ukubona ubudlelwane obunje phakathi kwendodana noma wayo ubudlelwane phakathi kwakhe nabantu basekhaya kababa wakhe bunjani ngeke ngiqamba amanga angithandanga abajwayela abantu bakoyise indaba ngoba ekuhambeni kababa wakhe kwaba nalokukhuluma okwaba khona okwangishiya sengimncwaba yedwa ubaba wakhe umndeni ekhaya koyise sonokukhuluma okuningi wamncwaba wedwa ngagcina sengimncwaba ngedwa uyacabanga uzongcwaba umuntu wakho nesiswe esingapha lesikusimanzi isiswe sesikhulu leso sisu uyacabanga ke yonke into nasi isisu kufanele uzenzele egcineni bazofuna izinto engenamsebenzi walutho bebalo sofa oma TV oma fridge ngokukholwa ngathi abakuthathe kwaba kanti okwahambela no baba omntwana ngoba wayengithengelile etwenze ukuthi mayisifika ingane yethu ifike kunekhaya elifudumele iphuthe lenzo baba omntanami ukuthi angabhali phansi into efana newili kanje into efana newili yona into embi kayenza le ngoba manje uyabuka yonke lento esikhona manje umntana makhulele phambi kwayo bese ngizama ukuthi meqambe ukuphaphama abona ikhala kubo lilihle kodwa ngikaze ngihlale phansi naye ngimtshela ukujula ukuthi yini kahle hle ngiyamtshela ekhaya kobaba wakho angibazi baphuma babheke ngapi ngiqena ukukhuluma izinto eziningi ngoba ngibona ukuthi uzophatheka kabi kanti sihleli kamnandi manje meke emsebenzini shuthi uhlala wedwa ngihlala ngedwa nje ngibukela iTV ke ngizonzana ngihlalela ngedwa nje uyafisa obandlagane manje nami ngingafisa futhi ngifisa kulesa sibawubhede hayi omunye hayi ngithanda lwami letha inezotha mangenzeka mhlambe athi khona omunye manje ungaphatheka kanjani ngakumukela ngoba kufanele ngihambisane nani nesifiso sakhe yes angizukwazi phela ukumkhethela mina njengomama ngiyamthanda lwangilethela yena kodwa uma yena esethi akasamthanda mengasafika mbeka amabala futhi owabona ungayeka ukumthanda ngayeka as long as yena ejabulile nakho engikufunayo okusho ngamanye amazwi na into omfisela yona ukuthi ajabule ufisa jabula ukuthi yena ufisa ukujabula kanjani awunandaba maye happy nayo into engikhathaza ngifuna be happy umntanami okay ngisaphila ngiyakuzwa mama mhlawumbe ke ngibuze nje ekuthembekeni onakho naso uthandweni nje unikeza ingane yakho ungazinikeza bakusukela kwani kuya ku10 awungazinikeza u10 ungazinikeza u10 kona nami ngingakunikeza u10 mama ngendlela ochaza naye kowakhuluma nathi wasichazela yabo ukukhulume kahle kakhulu mhlawumbe ngaphambi kwalokho nathi ivideo sithumelele yona ngifisa uqale uyibuke nje ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili. Sanibonani onibingelelayo uSabelo owakandlovu ngibhalele uhlanga media ngoba ngifuna ungisize ngenkinga yami enginayo la bengumuntu nje otheme ikhula ekhaya nganenkinga kodwa bengakwazi ukuthi ngiveze because bekuyinkinga ethanda ukujula kodwa sengithatha isinqumo ukuthi ngifuna ukubazisa ekhaya umuntu ebengiphila naye ukuthi imfihloni le ebengiphila nayo bebengayazi ngakho ke njengoba ngibhalele uhlanga ngifuna lingisize. Hawu yebo ma. Hawu uyithatha phi ingane yami? Sike sakhuluma naye bekade angithi uyena usibhalele kahle kahle nje kade ngiloko ngifihla nje bengifihla bengazi ukuthi uzojabula kakhulu mhlawumbe kaze ngajabula
angazi mhlambe unawo nemqondweni ukuthi mhlambe yini la ufuna ukuyisho. Phela kuyacaca. Angidinge ngakutshela ukuthi hey intombi pheshe. Shisa uyisona lesikhathi. Hey. Usho ngabe mhlambe ayisona. Ungamsaya lena le isona impela. Awucabanga mhlambe nje ngokuthi mhlambe ufuna mhlambe kunento akuphathele yona ufuna ukukunikeza yona into ekanje. Wathi izobuya intombi. Obese ngikushayelwe yonke into sengiwela ke. So ngisona impela ke lesi sikhathi. Hayi phela ngiyamazi ugatsheni wami. Ngiyamazi khulise ngenhloko. Yazi manje ngiyayithanda indlela eniyona naye. Indlela yokuzwana nje nizwana kona naye. Kakhulu. Ngiyakubona ukuthi umfana wakho umthembile futhi uyamthanda. Ngiyamthanda futhi ngiyamthemba. Hleze enza into eziphusile eneqiniso nenhlonipho phakathi. Mawubuka umuzi wakho njengamanje ucabanga esikhathini esedlula ukhona umehluko khona. Hawu mkhulu. Ngaye nje. Ngaye yedwa mkhulu. Uyazi mase ngikutshele. Ngisho umndeni wami awusamthi ncam. Ubukeke emncane kodwa mfana wakho. Kodwa uhlakaniphile. Ngimkhulise ngalendlela yokuthi ungaze ufuna ukuthi khona ubaba nomama. Cha. Uma ubala izinto asezenzile ukukhula ngokomqondo. Hawu wena ushuba lapha la ngikutshelanga mina. Ngigugile nje wayetha ngiyokwenza incwadi zokushayela. Ethi yenzela ukuthi ayengekho ngalokho ngithatha uba ngenzani ngene emotweni ngela ngifuna ukuya khona. Uhlakaniphile. Kakhulu. Ukhona around lama. Hawu Siminya. Kahle wena. Ukhona. Ngingambiza kodwa. Ayimbize ngizoke ngizwe. Ngamsho ukuthi uke emsebenzini ngale. Mina ngazi ukuthi ake kusemsebenzini. Hawu. Hayi ukhona mama. Ingane. Ngizama ukumthinta la. Ya ngamfaka madodo. Okay. Yebo Nkosi yami. Sanibona. Mfowethu kunjani? Hayi ngiyaphila ngezwe kunina. Siyaphila ngane yakwethu. Evidweni ubalulele ukuthi ubani uzivezile ukuthi ubani igama lakho. Ngiyafisa ukuthi uphinde futhi usitshele la ukuthi ubani igama lakho. Igama lami ngusabelo ngwaKaNdlovu. Sabelwa kaNdlovu. Ubani lo? Hayi intokazi engizalayo uMagatsheni. uMagatsheni. Uyena ndodana lo mama wami. Yebo yena. Uthi bazi ukuthi uke emsebenzini wena. Hayi ngikhona mama wami khonto engizokwazisa yona nje. Yebo. Mfowethu ngithema ngikhuluma noma wakho ngathola ukuthi nibantu abazwanayo kakhulu. Kuningi uma wakho kuhla kubalile osumenzele kona. Ngize ngabalela ukuthi ubuke kumncane mangekubuka washo naye ukuthi umncane kodwa umqondo wakho ukhule ngendlela ezisimangaliso. Mhlamba ake ngiqale la ekuthenini yini le ekwenza ukuthi ucabangise komuntu omdala kangaka wabo wenza izinto. Into ngisho nje ukuthi into yangenza ukuthi ngithathe isinqumo ngoba uma ngingedwa kuyena. Uthe uma ngikhulisa wangitshela ukuthi ubaba wangishiya ngisasemncane. Nami ngathatha isinqumo sokuthi kuzomela empilweni ngifunde. Ukufunda kona ngizongisiza nami ngikwazi ukuthi ngimjabulise njengoma wami njoba engikhulise nje eyedwa engekho ubaba. Ile nto engenza ukuthi nami ngicine ngizimisela empilweni. Mfethu no ngikushayela elikhulu kakhulu ihlombe ndoda. Bambalwa abantu abacabangisa kwakho. Ngaphambi kokuthi nje size sifike endabeni. Unenhlanhla kakhulu mama wami lo hlobo lengane onalo. Ezintweni nje osozibalile. Ngiyacabanga ukuthi wonke owesifazane emayezela ingane usuke efisa ukuthi iphile lempilo ephilwa umfowethu. Ingabi umuntu ophuma eceleni kunalento eyenziwa mfowethu ukuba usize ekhaya ukunakekela izinto zonke mhlawumbe ezibhekene nawe njengomzali into enhle kakhulu leyo. Namhlanje ke bafosi kubizelela umananga ukhona uhappy kakhulu makho zinika izinto asibalele zona la. Ngiyacabanga ezinye zazo wena usibalelanga zona but yena njengomzali kuningi kakhulu asibalele khona. So namhlanje simbizile nangu la kunento ofisa ukuyikhuluma naye esingayazi inhle noma yimbi but ulona suku lolu. Yini namhlanje sibe la? Ngizoqala nje ngiqale ngidlulise ukubonga kuyena uma wami. Kusengikhulisile namhlanje ngingaka nje ngiyasebenza nginezimali zami kungenxa yakhe. Ngiyabonga kakhulu Magatsheni. Mfana wami. Angazi bengizoba yini ngaphandle kwakho. Kodwa ama wami bengicela ukuthi engizothi ngikwazise khona namhlanje kungakuphuli inhliziyo. Futhi kungabe ubone ngathi uphelele umhlaba. Kodwa nami ngithatha isinqumo namhlanje ukuthi ngikwazise.
athi uyakhumbula nawe njoba athi ubusosho ukuthi sengindoda sengimdala semele ngithole umakoti Ngiyakhumbula. ulokhu ushilo nje ungigqugquzelile ukuthi kumele ngithole umakoti ngilokho ngithi hayi khuleka ntombi endala bazoba khona abazukulu ulokhu ngishalaza nje ngicathi nawe ubuze ukuthi kungani kwaqhubeka njalo kulokho kuya kuze kufika lusuku lokuthi ngize ngifike nentokazi le engangikulethele yona umakoti Enhle. yebo athi mase ngikuchazela kahle into ejulile untombazane lo engangimlethini akuyena kahle umuntu njoba ngangimlethile ngithi uyintombi yami Yebo. akuyona intombi yami kunento engangizama ukulungisa ngoba ngase ngibona ukuthi kukuphatha kabi ukuthi njalo uma ukhuluma ngomuntu wesifazane mina ngilokho ngithi ngizokwenza Hawu. ngimletha nje angimlethi ngoba kowami Hawu. ngimletha ngoba ngifuna ukufihla lento lokhu uthi ufuna abazukulu ngangifuna ukuvala nje ukubona ukuthi hayi ukhona umakoti kahle uyasisi umngani wami umuntu engizwana naye Hayibo Sabelo. yebo mawami yebo njoba ngisho ukuthi angazi ngicela mama lento ingekuphula inhliziyo Hayi Sabelo. kwadlula ke lapho kahle mawami into engizofisa ukwazisa wona mawami ukuthi njoba ububona ukuthi ulokhu ucela abazukulu lokho ngisibazoba khona ngidlala ngawo ngikulethela abantu besimame ngithi ngithandana nabo kanti angithandani nabo kahle ngithe ekukhuleni kwami ngazibona ukuthi ngarealize ukuthi angilona lo hlobo engicabanga ukuthi ngilona nami Kanjani manje? ngifisa wazi ukuthi ngizamile ngeke ngazama ukuzibandakanya nabantu besifazane kodwa bengenzi ngalendlela bengezwa lutho mawami Hayi insumane ke. ngayiziba lento ngilokho ngithi hayi kodwa njoba ngikhula nami iyakhula iba kuba amandla kodwa mama into engakutshela wona ukuthi engathi mina abazukulu awungeke ukwazi ukuba nabo zathu sini abantu besifazana ngiyibandakanye nabo Hayibo Sabelo. yebo mama ngicela nje ukukwazisa lokho namhlanje ukuthi anginayo umuntu wesifazane empilweni futhi ozama ukusho ukuthi ugay kahle singakubeka kanjalo kodwa umama ubengakakwazi bekusayinte ekumina engigcine kumina yebo Sabelo. Angizwa mina. Wazi angizwa Sabelo. mawa Angizwa. Ayiza ngikuzwa Sabelo. cha ozomela ukwazi mawami ukuthi ngizame konke nami bengithi mhlambe into ngoba ngisayingane mhlambe nami angazi ngimiphi ngilokho ngizama ngibazama abantu besifazane kodwa hayi kuhambe ngithi uthi hayi khona akho lutho okwenzakalayo kodwa mengithi ngapha kulohlangothi labantu besilisa ila bengisithola ngijabule khona kakhulu la ngiba khona nenjabulo Yo Sabelo yini lo ufuna ungitshela yona Sabelo? bengafuna wami ukuthi ugcine ngoba njoba usho ukuthi mina kuphela umfana naye bengafuna ukuthi kuhambe mengisheshe ngikutshela lento nawe ngivile ngiyithemba lakho lilodwa uvela ubone ukuthi umhlaba uyakuphelela kodwa senginqumile namhlanje ukuthi ngicela sizame ukuthi siphile ngalesi simo lesi Sabelo uyalazi leligama ukuthi usabelo lafika kanjani Sabelo? cha mama Ingoba wafika uyumfana mntanami. Ungizwisa ubuhlungu Sabelo. Ungizwisa ubuhlungu Sabelo ngizothini kubantu? Ngizothini Sabelo emndenini? Ebandleni enkulu ngizothini Sabelo? Inzima. mama Inzima. ya mhlawumbe ke ake siyibuke ngolunye uhlangothi ibukeka inzima wona kakhulu ma ibukeka inzima kakhulu kodwa ngifuna ukuye kuthenini angithi umuntu udalwa uNkulunkulu Hayi ngeke. no ngifuna masiyibuke ngokomhlaba nje Hayi angivumi leyo. kodwa angithi umuntu udalwa uNkulunkulu Udalo uNkulunkulu ngiyavuma. Okay. Usabelo ngamqama ngathi usabelo. Ngoba wafika umfana Sabelo. kodwa kadalwanga uwena
Hayi angikwazi ukuthi kangahlala u9 months. Yebo. Ngihlale ayakwazi. Usabelo ngimazi kahle umfana. Ukuthi mangilalela indlela. Usabelo ngilinde abazukulu, kusabelo ngilinde umakoti. Ukuthi mangilalela. Angizwa lo ngitshela yona futhi ngeke ngizwe manje. Mangilalele ma indlela ayibeka ngayo. Ngiunderstand ukuthi ukwebhlungwini. Kufanele futhi ukhale. Ngoba ulindele okunye kodwa kuyingwiji khwebu. Kwenzeka okunye ongakulindele. Kunokuba kwenzeke lokho okulindele. Kubhlungu futhi. Kodwa indlela ayibeka kwenzeka kumina. Uyazi uNkulunkulu ngiyamthanda usabelo kakhulu. Uyazi naye ufakazi. Hlala ngimtshela ngento eyodwa ukuthi uNkulunkulu akayifuni into ezicala phambi kwakhe. Sabelo yini wentweni sizonke. Kodwa mawami hayi ungibulele ngiphila. njengoba usho ukuthi uNkulunkulu ngicathi konke okwenzakala emhlabeni angithi uyazi ukuthi kusekudala uNkulunkulu. Sabelo ngeke. Nami ngingasho mama ukuthi yebo angifuni ukuphoxa kodwa nami ngidala uyena uNkulunkulu njengoba nginje uyena usho ukuthi uneyinhlelo ngalempilo angibusise ngayo. Sabelo ngeke ngivumi lento sabela ngivumi. Ngingafika ngishiyo baba wakho kaBhlungu ngiluze yonke into. Ngizoluza wena, ngizoluza abazukulu, ngizoluza umakoti. Angisho phela ukuthi mengithatha le ndlela lesengiyakushiya wena ngisakhona ngizoba ilomfana obumazi. Ngisazokujabulisa nje sisazo. Kanjani Sabelo? Ngikhathele impilo okuhlala ngedwa la ekhaya Sabelo. Ngikhathele Sabelo njalo uyahamba emsebenzini ungishiya ngingedwa uyabuya ngingedwa Sabelo. Akhona engikulindele lokho. Mina ngilindele abazukulu ngilindele umakoti ngilindele ukuthi lo muzi wahanda umuzi wako ogatsheni Sabelo. Ingakho mama bengikulethelana ke namhlanje. Bengifuna wazi ukuthi empilweni yami ngiphila kanjani sithole isombululo ngoba ngiyazwelana nawe mawami ukuthi le ndaba ikuphatha kaBhlungu kodwa benginxusa ukuthi sithole indlela esingenza ngayo singaphila ngayo ngiyeza ukuthi ufuna abazukulu ufuna umakoti abantu abazokuphekela kodwa ngiyazibuzela nje nami ayikho mhlawumbe enye indlela mhlawumbe ongenza ngayo ke mhlawumbe at least yokuthola nje mhlawumbe noma ingane noma iyodwa noma zimbili mhlawumbe nje lokho ke ukungena mhlawumbe uma kube khona abanye abantu aqhubana nabo impilo kuba bengeke ngasho iqaleni ukuthi akukho engakuzamanga bhuti omdala ngizamile kusukela ekukhuleni kwami ngizama ukuyibandakanya nabantu besifazane kodwa akwenzeki lutho ingakho nami sengizengagcine ngizamukela ukuthi njengoba ngikanje shuthi lo hlobo engidalwe ngalo kuzomela ngamukela isimo ngiphile ngalendlela Hayi angivumi mina Sabelo zama ngakho konke okusemandleni mntanami ufuna abazukulu ngeke ukuthi ngingakhulisa wena wedwa namhlanje uzongitshela uzufa wedwa ngeke ngikwazi Sabelo ngeke uyazi ukuthi kudala wangicela umakoti lokho ngithi bayeza awuzibuza ngani ukuthi sonke lesikhathi bengizama ukushintsha impilo yami sengizame konke akukho engakuzamanga kodwa sengithatha isinqumo ukuthi ngeke ngilokho ngizibalekela umina ngoba ngizogcina ngenza into engamele ngenze ngcono ngamukele le ndlela engidalwe ngayo ngiphile yona njengoba sengifisene ukuthi ngingazise wena hayi kunzima Sabelo akukho mhlambe mama mangase azame enye indlela mhlambe noma uthola kubizwa ngani lokho ukuthi uthatha ingane somewhere adopt umntwana adopta mhlambe into ezikanjalo noma wena ufuna igazi lakho ngifuna igazi lami ngifuna ugatsheni mina kodwa ukuthi Sabelo ngifuna ugatsheni mina abantu bakini bayangihleka Sabelo usemncane kodwa Sabela akabe mdala kakhulu hayi sekhulile sekhulile Sabelo sesiningi izinto azenzile udlula amadoda amadala agugile usabela udondolo emphakathini bongani babukela kuyena indlela kizothina emphakathini kodwa phela kusidi icala lakho maleli shutha ngimkhulisanga kahle umkhulise kahle kodwa hawa yenza kanje indlela adalwe ngayo ngendlela ayiyona benge uNkulunkulu ayenze lonto uyazi ngiwe ngivuka noSabelo ngadala yonke into ngicela ukuzibuzela nje ma igama elithi umuntu ugay uyaliqala namhlanje hiya ongeke ngalo magama ngwazi mina kodwa mawami nami ngifola ngaphansi kwabo labo bantu ekuthiwa hayi ngeke ngivume mina Sabelo fa uzama ukuthola usizo noma mhlawumbe umthandazi noma yini
hayi kufanele uzame usizo ngeke ngivume mina ngifuna abazukulu Bengicela mama. noma ungitholela yedwa uqhubeke nempilo yakho yeshoyo engayazi mina kodwa ngifuna abazukulu Mama wami shuthi ngoba mina njengoba ngisho ukuthi ngokwami ngeke ngiyazi ukuthi isifiso osifisayo leso kodwa ngeke senzeke oyisingakwenza ukulokho okusho ubafu ukuthi sizama ukuthi ngiadopthe angifune ngale engayazi la izohlupha leyo ngane ngazi ngisho ukuthi yakwabani kodwa mama iyona indlela esingenza ngayo ukuthi ukwazi ukuthi ubona abazukulu ongabatholi Ebafo khona lento ukuthi kuthiwe ngazi uthu umuntu emdona into ekanjalo uzothatha ulokhuzana isidoda sakho usise emntwini thizeni mhlawumbe udokotela sifake lapha kwakhe ingane ngendlela ethize lapho ke kusuke kweyakho leyo ngane ngqo noma mhlawumbe amandla emasentini angeke ufike lapho noma athi kungenzeka lokho ukuthi bengakazi ngasicabanga singiyalapho kunjani lokho ma hayi ngangimukela at least igazi lakho ngingangimukela ngoba igazi lami ngiyazi noma ikhala ngizothi ithula gatsheni kunengane ezokhala nganothi ngizothi ithula bani hayi ngeke kungcono lokho hayi ngeke nakhona ke phela angithi akakokwazi ukuthi kuyimalini kwenziwa kanjani but ngingayifaka nemali ngoba phela mase nje uyabona ukuthi ngisesiqhingini angikwazi ukuyemuva angikwazi ukuyaphambili kubhlungu bona kubhlungu kakhulu kodwa ngingazama ukuthi okungenani enze lokho ngibe nomzukulu ya kodwa mina ngicela ungamlokhuza ungamdinelwa yena awukwazi ukudinelwa yena ngoba na udaliwe uNkulunkulu and uyasho ukuthi ubazamile abantu besifazana kodwa kwenzeki angazi kanjani uyabona ngoba ngisho ekhulu usabele ube umfana nje gelekeqe edlala ibhola usabele engayihlanganisi nemisebenzi yamantombazana ngihlule ngithi usabele imophuphe loku usikule phansi ubona ukuthi into angahlangani naye ngoba umfana namhlanje ushintshephi ngicabanga ukuthi gejana la emzweni phela ngithi kunemizwa empini sabelo ngokuya eMavasithi ubuyisa ushintshile cha mawami bengicela ukuthi njoba sengikwazisile lento lento iqale nini bafu iqale sokusemavasithi noma uhambe nayo ingiqale bengisase esikoleni e-high school kwayikhona ukuthi ngibe ngifihla bokufika bowuzwani lokwenzakalani usuke school mengise high school uya because kunabafundi wasengumfana ngihlala nabafana bekuzohlala kukhulunywe ngeintombi mina ayikho nje into ethi ngikhulume ngentombi ayikho into ethi mekuthiwa kuyoshelwa nami ngifuna ukushela kodwa mengizizwa ngihleli nazo insizwa zona lezo kuyajabuleka mengihleli nabo abantu besilisa angiboni mina angikwazi unqumo enye intombazana kodwa mengase kuthiwa ngincoma umuntu wesilisa uncomeka kangcono ukuncomeka kangcono ngimkwangile inihlo hayi angizwa nalento echaza umntana nami ngangisala umhle kanje buka umhle kanjani lento eshoyo Sabelo uthola abangani abanjani bakufaka entweni ebheda kanje cha mama abangani abekho kulento nje imina owadalwa ngalendlela njengoba mama bengibhalele la ekhaya ukuthi uzowazi ngodaba bengifisa ukuthi nawe ungapheli amandla kumina wazi ukuthi ngisazoba ilendodana oyaziyo kepha ngifuna sibambisane njengomzali nendodana sinqobe sona lesimo esibhekane imake futhi nje Sabelo ngelinye ilanga ngenzeka uzo introduce umuntu wakho ngempela kuma wakho ongumfana mekugcina kufike kuleso sigaba kanjani manje hayi kodwa mama yona impilo engizoyiphila leyo hayi ngeke Sabelo angizwa ke leyo iyona impilo nje hayi idlalele kude nami leyo impilo yakho kodwa angithi na uya khona inkulumo esike sayikhuluma wathi wena into oyifisayo enganeni yakho ukuthi ijabule ngiyavuma jabule uthi ke abantu abamjabulisayo besilisa bengazi umuntu usho hayi kanjani mangenzeka namhlanje mhlawumbe kuthiwa uyafika nqonqo uyangena mangize nomuntu wami bese kuqhamuka uwanavu lentshebe nje lingene lizokhuluma nawe njengoma wasemzini makoti yebo makoti angazi ukuthi wena muphi makoti uzoyibiza ngomakoti ungumkhwenyana hayi ngeke angizwa ke le hayi angizwa ke le ake ninginike isikhathi Sabelo awunike isikhathi ngicabanga lento yakho mina hayi kulokho kusho ngizochaza ngithini emndenini wami ngizochaza ngithini ebandleni Sabelo
ngeswazisa umphakathi. Kanjani Sabelo? TV phela lesabelo manje uzovela ku TV automatically abantu Kanjani Sabelo? Kodwa mama kuzomela kwamukele ukuthi njoba kukanje kodwa kahle kahle number 4 sowukhathele ukuyifihla lento awunandaba noma ukuthi ubani ongayazi as long as uphumile nje ngendaba namuntu umuntu ebengazi ukuthi lento izomphula inhliziyo yena uma kuphela ingakho bengifuna ukwazisa nabanye abantu anginendaba kodwa asithi uma wakhe ufuna abazukulu ikhona indlela ozoyenza athi sozama ngale ndlela ubusho ngayo mekuthi iyasiza singayizama kodwa nami ngithembisa Kangasabela ukuthi ukungiphula umoya. Ayibo uyazi Sabelo ngavela ngasangana. Buka manje ngizovela umhlaba wonke. Ngincoma umuntu orongi. Ngithi umakoti wakusasa wala ekhaya Sabelo. Sengimajina ngomqondo wami abazukulu abafana nentombazane ngithi nje kophuma nje hawu Sabelo. Yaxolisa khona. Uwophula umoya wamsabelo. Uyazi uNkulunkulu wenza iphuthu uthatha ubaba wakho. Mhlawumbe ungababikho kwakhe lokho okwenza ube nje. Kanti lutho mina ngisho ukuthi ubaba ubekhona emhlabeni. Bekuzoba ngale ndlela ekwenzakala ngayo. Bengicela mawami ngalesimo sengithe ngasamukela nami ngasazisa kwena. Sithole indlela esingaya ngawo phambili ngoba njengoba ngikubizelela ngoba ngifuna sithole isombululo. Kodwa uyabona kodwa mfowethu ukuthi uma wakho imkhubazile emoyeni lento ngakho bengifihle sonke lesikhathi ngoba bengazi ukuthi izomphula inhliziyo kodwa nami ngiyalimala njengoba ngilokho ngiphila impilo engayona ngakho bese ngithatha isinqumo kodwa ngeke ulimale njengamntanami soze Sabelo ulimale njengami hayi kulungile Sabelo awukho umgodo okulahla umuntu umntanami egcineni ngosuku uyingane yami kukubi kunje kufanele ngigunyithe kodwa ngisiza ngane yami uzama indlela othi kube nabazukulu ungisize mntanami loyo mhlolo ofika nawe ekhaya ungifihlele mawami ngiyathembisa ngikwazi ukuvukutuza nomfana uthi umngakho kodwa uyamazi imali omlisa lokuthiwa usomisa ngiyeke uye lokanga ngengane sengijolo ukuthi unayo ingane yakhe bese aqhubeka aphile lempilo kodwa ingane unayo uyamuzwa nje ukuthi uthini uthi akanayo into emhlanganisa nomuntu wesifazane sizozama lezi zinto zodokotela ngiyathembisa uyamuzwa ngcono usemizwa waqala phela impilo yakhe uba indoda wase yashintsha usabehlulwe inqala ngilethela abazukulu asifani phela nosomizi yena wenza ngalendlela enza ngayo mina kwenzeki ke sidala hey wakhula mntakandlovu wongazi kuyoba nje manje kodwa kusho ukuthi umntwana wakho lo uzoqhubeka abe ingane yakhe khonto eshintshile ngithi ngoba uyabona lento kanje umuntu phela mayidala usuke edala uNkulunkulu kuyenzeka omunye umuntu adala umuntu wesifazane nje basikubona kodwa uthola ukuthi mengabe yochama emile kodwa thina indalo kaNkulunkulu omunye abe umfana kanje kodwa uthola ukuthi mangabe echama uhlala phansi njengamantombazane kodwa udala umfana ngizokwenzela isibonelo nje khona noma ke eyintombazane but wakhiwe wabe ngazi umfana khona la intombazane eyigijima eyamiswa kwathiwa angazi ubani banisimenya wamiswa kwathiwa ayingeke lo muntu phela umfana lo kodwa futhi uyintombazane uyabo khona omunye ngiye ngambona la ku YouTube futhi umfana nje mawumbhekile but uthi mechama uhlala phansi uyabo udala uNkulunkulu exactly imfihlo yaNkulunkulu so asikwazi ukujaja umuntu naye ungazi ukuthi lento iqhamukapi simjaje sithi thina uwrong akenze kanje sikhuluma ngoba thina sikhe esimoyeni but yena osesimoyeni uyazi ukuthi udlulapi uyabo so akukho lula kona njengomzali ngoba wena kuningi ukulindele uyabona kakhulu bengibheke okuhle okuzongenza ngijabule kodwa sekuningi ukuhla kwenzile uyabona bengakafiki phela la ngifuna khona kodwa umuzi ungangithengela umuzi ungifake ebhanweni ndize ungise phesheya kwemlandla ukwenze konke kuhle kodwa kuhle kakhulu igama lami lingapheli mangifa kuthiwa uzandile ufile kodwa bazukulu basele angithi kodwa ke ake sithembe ukuthi uyayicabanga le maye efana namhlanje uSabelo ashiye lutho
Hayi mama ngiyabona ukuthi ulimele bandla Kakhulu. Bathi ngiyacela ukuthi umfana umlalele mhlambe makubiza ukuthi uye ebantwini abafana noma psychologist like ngiyacabanga ukuthi naye ngakubhukhela abantu abazokunikeza ulwazi olumonga lezi zinto ezikanje mhlambe bahlale phansi nawe mhlawumbe ukuthi khona indlela yokuthi asizakale athole ingane bamtshele futhi enye indlela abayisuggesta ukuthi no awuzame kanje mhlambe ungakwazi ukuthi uyithole Ngizokumukela. Noma ngingavumi Akuvumi. Naye ngiyamtshela phambi kwakho. Akuvumi. Kodwa ngizozama. Uyazi uma wakho bethu ulindele ukuthi ufuna ukumisa entombazaneni le njoba umbizele lana nje Ibonile le njabulo. Siphenduka inyembezi. Awungixolele kakhulu ngalokho mama njengoba bese ngichaze nasenqathi kwayena lo engangimlethile kulapha kwakungayena umuntu wami Umntana umngani wami ngangi wayazi ukuthi uphila lempilo yena uyazi umngani wayesho ukuthi umngani wami nje wayezongisiza Hayi wangizwisa ubuhlungu. Cabanga wonke umuntu ucabanga le ntombazana wafika nayo. Akekho ngayincomi. Cabanga imoto yabo abehamba ngayo. Hawu mntanami. Hawu. Futhi ungalindela nje omunye umbheki angafika naye mama. Hayi ngeke khehla lami. Ngeke ngivume. Hayi ngizokumukela isima isona. Kodwa Adlalelele kude. Yeah. Angaze afike kwami. Kodwa since uthe into emjabulisayo nawe uyokujabulisa. Akadlalelele kude. Uma kungenzeka athuza naye ekhaya wamukelekile. Ngisazocabanga. Okay. Awunginike ithuba. Yebo. Ngisazocabanga. Ayilula phela into ekhulunywa ngayo. Akufani nokuthatha isipunu usifake emlonyeni kuyi. Cha, ngisazocabanga. Noma siyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nizokwazi ukuqhubekela phambili. Nilungise le ndaba sibone ukuthi kuyeka kanjani phambili na nendlela azizwa ngayo mfethu ngiyacabanga ukuthi izothanda ukuhluka manje bafo since sokukhulumile iqiniso uyabona yeah kama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi uzwise mina lobo buhlungu mina igama lami nguthabiso ngakacele igama le TV uhlanga media xebu ibhlungu kakhulu indaba yamfoka Ndlovu ibhlungu uyabona ezinye izinto mabe ungekho esimoyeni ukuzithathe polite nje ungayinaki ucabanga ukuthi mhlambe ikhona indlela elula umuntu abengenza ngayo ukuthi kwenzeke lokho wena ukufisayo but mawusesimoyeni kuba nzima kakhulu uyabona ukuba umfana kuyinto elula kabi ukuba umfana kumele ushele intombi kube mnandi kulalwe kube mnandi kube nje aya imizwa iyasebenza kumnandi ukuba umfana nje kumnandi yonke into ihamba kahle mawuyintombazane futhi ngokunjalo yonke into ihamba kahle kulula ukuthandana nabafana nje nijolele kube mnandi kube nje aya but uma ngabe umzimba wakho umfana but imizwa iyintombazane kunzima ukuchaza kunzima futhi ukuveza ebantwini lokho but emntwini omfana nomzimba ofana nowakho ubone ngazuthi wena uyabheda wena lento isho ukuthi wena unemizwa yentombazane unemizwa yentombazane kanjani umfana at the end of the day awuzidalanga udalwe uNkulunkulu imibuzo le kumele ngabe yaNkulunkulu but ke ubani ozofaka umbuzo uNkulunkulu ofana nalowo ngoba phela wena ujaji umuntu odalwe uNkulunkulu umjaja kanjani umuntu odalwe uNkulunkulu ungasazi sima kusona awumfethu ngoba umfana nje nali ithuluzi lokuchama liyefana nelami uhlulwa yini pho noma uthinta intombazane elakhe ithuluzi lingabi busy njengelami lizoba busy kanjani ngoba elakhe imizwa yakhe yowesifazane kodwa imizwa yakhe eyowesifazane nje isemzimbeni womuntu wesilisa ayenzeki nje into enjalo so uNkulunkulu wena ukwazi kanjani ukuthi akwenzeki ukwazi ngoba kuwena kwenzeki awukwazi ukujaja into eyenzeka emzimbeni omunye umuntu engenzeki kuwena uthi wena ayikho usho umuntu methi ukuthi angiphalaze manje uzothi wena ngoba kuwena kusho ukuthi phalaze uzothi unamanga kusho ukuthi phalaze uqamba amanga uyakwazi ukubamba umphalaze awuvela uphalaze nje kusho emzimbeni wakhe ukuthi akaphalaze manje so umphikisa kanjani isitabane lesi isitabane wena awazi ukuthi uzizwa kanjani ngalento omtshelayo noma umbiza kanjani awumathi uzizwa kanjani ngayo kubhlungu ukuthi unomzimba womuntu wesilisa nawe uyafisa ukuba umuntu wesilisa but imizwa ithi intombazana akukho lula akukho mnandi futhi
ukuthi into uyayifisa uyazibona ukuthi nginje but why kube nje njoba kade ngiphinde ngieda nokuthi ukhona umuntu wesilisa onethuluzi lokuchama lo muntu wesifazane emzimbeni womuntu wesilisa kunethuluzi lokwesifazane lokuchama kulula kuwena ngoba wena udaleke kahle wawumuntu wesilisa wanethuluzi lokwesilisa kulula mawukubuka ngoba ubona kuwena ubona ngathi nje yonke into ihamba kahle omunye umuntu akadalwanga kanjalo akukho lula futhi kuyena kubhlungu ngoba abazali bethu basizala bebona umfana kodwa angayi-understand umzali lento ukuthi kunemizwa yomuntu wesifazane emntwini wesilisa kwenzeka kanjani uyabo kuyenzeka into eyenzakalayo kwenzeka uNkulunkulu asayidale lonto sidala uNkulunkulu ke udale ubani yena sathana seyabadala nabantu so kubhlungu mani ngoba uyabona lo mzali ulindele umshado ulindele abazukulu ofuthi ngeke abathole hayi kabi akuliwa ngeke abathole hayi kabi ngeke abathole ngenxa yesimo umfana wakhe adaleke ngaso angathi besingafunda bandla lakithi ukuthi singamjaji umuntu bese simweni singasazi singamjaji umuntu bese simweni singakaze sidlule kusona jaji umuntu ngesimo okudlule kusona awukwazi ukujaji umuntu ngesimo osizwa ngendaba abantu besixoxo ongakaze uzodlule kusona awukwazi ukujaji umuntu ngengozi yemoto ungakaze uzungene engozini yemoto awukwazi ukujaja isimo esenziwe umuntu odaka utshwala ungakaze udaka utshwala khuluma ngento yaziyo ekikwehlele uyijaje ke ngoba uyake yakwehlela ukuthi mina ngeke uzungitshele mina mangidakwe ngithatha imoto ngiyinikeze umuntu osoba angitshayeli mina mangidakile imtshajeke lo ngoba yena uyakakwenzi lokho umjaja ngento wena odlula kuyona ukuthi hayi mawudakwe wovela unikeze umuntu osoba lo uhamba nabantu abasobha kodwa abanikeza imoto uyinto yami yabo iqiniso ngoba wena uyakwenza kodwa ukwazi ukujaja umuntu ngento ongakazi uzodlule kuyona ukhulume ngayo nje wena engazi ukuthi no awukwazi asifundiseni lonto leyo nje ukuthi umuntu makuwukuthi imizwa yakhe owesifazane imizwa yakhe futhi yabantu besifazane it's okay udalwe kanjalo uhappy lapho miyekeni sonke sifuna ukujabula igama lami nguQumba amaqumba nalaqumbi selesele lentaba bhinyilikile bhinyilikisti qebu